Bantu baseNingizimu Afrika sisesikhathini la ziziningi izinto ezikhulumekayo kodwa ngifuna ukuthi ngiluleke ngihlangabezane nesikhulu isikhalo kubantu la ngaphandle bethi kodwa msele kulamadoda enihamba niwavakashela nenza umnakwethu engathi ungawaluleka ukuthi cha phela akekuthi ukuqina qina ephaketheni angazi ukuthi ngithini kodwa iqiniso lithi mangabe indoda efuna ukuba nesithembu sengathi impela ungathi ukujima jima amandla ube nawo kwenzela ukuthi phela lo mndeni ofuna ukuwondla noma lo mndeni wesibili ungafaka umndeni wesibili kodwa nalomndeni wokuqala mhlambe kunenkinga abantu babuza ukuthi ngisho izingane mhlambe zingangakwazi ukuya esikoleni izigugelwe izicathulo kwathini abanye babuza ukona lesikhathi salomndeni uzoba naso yini mhlambe fanele ukukhombise ngobudoda lento eyinkinga kakhulu ngoba ngike ngasho ngathi lamadoda lawa nemali akanaso isibindi ayabaleka bese kuthi lawa abonakala ngathi akanawo amandla kangako anesibindi so kusho ukuthi angazi soyenza kanjani lento kodwa ke iqiniso lilonke lithi indoda efuna ukuba nesithembu ake yithi ukujima jima kwenzela ukuthi ingathathi ingane yomuntu iyoyihluphekisa iphinde ihluphekise nalengane ezizozalwa sizofika esikhathini la kuzoba normal ukuthi umuntu abe nesithembu kwamanje kusenzima kodwa ke kunzima kunjalo ngiyazi ukuthi bonke abantu abaqala into kwesinye isikhathi kuyenzeka ingamukeleki kwesinye isikhathi iyamukeleke enye ke yazo le esibhekene nayo la kubonakala ngathi kunzima kakhulu mhlambe ngeke kusakhanya kanti kuzogcina kukhanyile ngiyafisa ke kodwa ukululeka kakhulu amadoda ukuthi nje akabe seqinisweni from the onset aphumela obala asho into ayifunayo but angiwabukeli phansi lamadoda esiwabone ngathi akanawo amandla kangako anawo amandla uNkulunkulu nje mengawasiza futhi nawasebenze kanzima sizowabona ukuthi amadoda ngampela amadoda aqotho futhi azoyiphatha imizi iphatheke bese ngithi ke angifuni sifake ingcindezi kakhulu kubantu besifazane nezingane kodwa makwenzekile umyeni wakho weza nalolu daba ngiyafisa ukuthi umlalele ngoba ngesikhathi ungamlaleli uvela acabanga ukuthi akalenze ngendlela engasafaki wena kanti uma umlalela umbonisa ukuthi baba singaba kanjani nomuzi wesibili kusanzima kanje la ekhaya mhlawumbe uzokulalela so yilezo zinto ezinjalo ke ngithi asixoxe ngazo kwenzela ukuthi sikwazi ukwakha isizwe.